Dlozi, uMakhosi lo, Makhosi Mavula kuvaliwe. Ngizocela ukuthi ni-like, ni-subscribe, nikwazi ukuthola lama video ngenkathi siwakhiqiza. Hey bantwana bedlozi, ngiyazi sesiside lesikhathi sengingasayenza ama-video, kusathulekile. Imbangela yaloko ukuthi eyi umsebenzi mningi edlozini bantwana bedlozi, mningi. Iy'kweleti siyazi ukuthi ziningi, ayipheli. Uma uthi ulungisa ngala kumele kuqhamuke okunye kumele ukulungise. So ikona lokho besisasebhizi ngako nabo umkhulu umkhulu Nkazimulo nabo Makhosi Makhuzwayo. Hey kuyasetshenzwa bantwana bedlozi. Ngoba bengisasekumkhulu, I think I've spent 2 weeks ngile Pietermaritzburg. I only came back last week Sunday. Kusetshenzwa bantwana bedlozi. Little did I know ukuthi yazini mningi umsebenzi edlozini, kuyasetshenzwa. Yo lala ukhathele bantwana bedlozi. Sihlala sikhala njalo sithi umkhulu, hey umkhulu asimtholi, umkhulu hey umkhulu akatholakali efonini. Eyi uyasebenza umntwana enkosi bantwana bethongo, uyasebenza. Ngiyibonele ngalawo amamehlo. Yo ulala ezwile. Yo bekulalwa ekuseni laphana kusetshenzwa. Kodwa into ejabulisayo ukuthi besenza izinto zedlozi bantwana bedlozi. Into engiyenza ukuthi ngenze le video, bengisathanda ukukhuluma ngesigaba lesi sokuthi yes, siwadlile amagobongo angananyongo, sawadla amagobongo asawenenyongo, saphothula, saya ey'ntabeni, sayenza konke lokho. Kodwa isigaba esibalulekile futhi bantwana bedlozi esingakwazi ukusibalekela esenzeke kumina engizothanda ukukhuluma ngaso yilesi sokuthi last year December nganginomkhulu ngiyolungisa indaba zami zomndawu. Saya emfuleni siphahla, siya elwandle ukuyobalanda. Yathi kumina-ke masiya emfuleni nomkhulu siyophahla, sathola ukuthi amanzi bewengekho clean, amanzi angcolile. Zange sisakwazi ukungena emanzini, savele nje saqonda ngqo elwandle. Say'tshela ukuthi hhayi siqedile ngoba ngiya endlunkulu phela. Hhayi, mangiya-ke kumkhulu this time ngithi ngiyophakamisa ishoba. Fikiyani emfuleni bantwana bedlozi, sangibamba isikweleti ebese ngisikhohliwe nami nomkhulu sesikhohliwe ukuthi khumbula ukuthi azange sangena emanzini lesa sikhathi sasikhona amanzi ngoba bewengcolile. Hhayi bangibamba abantu abadala abantwana bedlozi, bathi hhayi-ke namhlanje kuyomele phela ungene ukwazi ukuxhumana nomndawu wakho namhlanje. Yo bantwana bedlozi, into eyenzeke laphana kubalulekile bantwana bedlozi ngale ndlela emangazayo. Yazi ithe kumele ngingene phakathi kwamanzi. Before that, let me say before that ukuthi ngingene ngizongena emanzini kufike lo mlayezo ukuthi khumbula-ke ukuthi azange wangena unesikweleti. There's something I saw emanzini and I said, "No man, ngiyaphazama, hhayi akusiyona lento engiyibonayo with my two eyes." Phela mina bengihlala ngithi hhayi mina i-satellite shem ayibambi. Ah, that day bantwana bedlozi, hhayi yabamba i-satellite, ngabona into emanzini. Leso sikhathi ngedwa emanzini, umkhulu kukhona besesayokulanda emotweni. Makabuya ngiyaguqa laphana kuyena ngithi, "Mkhulu, awungitshele la emanzini unani, umnikazi wamanzi unjani?" Hhayi umkhulu athi hhayi, ngithi mani ukhona lokhu engikubona emanzini, kukanje kukanje, umbala ukanje kanje. Umkhulu athi ivele ishaye kumkhulu, bakhulume naye abadala abamphethe. Athi, "Eyi, eyi, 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 sikoloto. Remember ngenkathi besila azange sangena emanzini, amanzi wayengcolile. Ikona lokho okufunekayo manje. Eyi, ithi sihambe silungise into zabo, uthi ngihambe ngizobuya. Ngiyofuna izinto zabo kumele silungise ngazo umndawo." Ahambe umkhulu abuye. Makabuya azange ngikhale kanje, bantwana bedlozi. Engathi ngiyaqala ukungena emanzini. Khala njengomntana omncane ongakaze nje wathinta amanzi. Mkhulu wathi, "Yeyi, yeyi, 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 isikhathi asisenaso. Ngena phela emanzini, uyadingakala." Hey, angisakhali kanjalo, bantwana bedlozi. Gcina umkhulu angidonsa angifake emanzini, ngene emanzini. Umkhulu angibambe ke, singene ke emanzini, yaqala akhuleka, akhuleke umkhulu, akhuleke umkhulu, akhuleke umkhulu. Hhayi, baxhumane nami abasekhaya. Hhayi, kathi ngithi ngisabhekile kuvaleka amehlo leso sikhathi, ngiyamuzwa umkhulu uyakhuleka, uyakhuleka, sengimzwela kude. Angisamuzwa kahle, kulokuya kuya ku-fade away i-voice le yakhe, angisamuzwa. Ngithi ngiyabhekisisa, amehlo avalekile. Ngilokhu ngiba weak, umzimba ulokhu uba weak. Ngibone iy'thunzi, ley'thunzi ezisondelayo. Ngibone kokuqala, ngibone ngathi ikhehla lo muntu osondelayo. Mangithi ngisabhekile ngithi, "Hayi mani, ngathi sekuyisalukazi manje lesi esilandelayo futhi babili labantu." Ngithi ngiyabhekisisa kahle.